Uthungo lenkosazana lunezizwe zonke lunethunywa eziyisikhombisa uthungo lenkosazana kwase kufakwa lobu bulili uPink kwafaka uPink akekho kuthungo lenkosazana kodwa khona kuyiflege nani le unicorn owani uPink owesex yokusho ukuthi uyini wehlukanisa okusho ukuthi zithunywa zabantwana lezi ezahamba zingakahlukaniseki ukuthi zini nanoma yipi company ozoyithola around the world uzoyithola inani iflege le unicorn ngoba liwudokotela wokwelapha izimpi zomoya nezifo zomoya nemimoya engahlambulukile angilazi albino abantu abamhlophe ngazi abantu abamhlophe nabelumbi noma abelungu ngazi abantu abamhlophe abantu bapi basolwandle abazala ini abalumbi abezizwe bahlakaniphile bathi nina libalekelene lezitabane ngoba benzela ukuthi nibalekelane nani nokuphila nibalekelane nani nobungcwele kusile sompaka kwasa ngingalele kusile sompaka kwasa Sanibonani babukeli lo Strand Samanzi sisemsusa unkungu eThekwini la ka best mini market mkhulu city nase Bridge City yes Bridge City ngakwagesi yes angeke ulahleke Mozilla hayi kulahleka nje ngeke ulahleke nje nhlobo Mazibuko hlanze emhlophe yaphila khehla lami kunjani kuwe hayi siyancane silapha nje sisazovula sisazosusa inkungu sovulisa lomoya la sisusa inkungu kubantu bavukeli kususwa inkungu iye iqhela kancane avelithi cha hayi kancane ngokuqhamuka kwelanga omunye Yeah. sisuke wathi inkinga yethu sikhuluma kakhulu izinto ngathi ayisiza amadoda usho njalo uthi inkulumo yethu kunzima ukuyi-understand uma umuntu wesifazane sikhuluma izinto ezisiza amadoda engathi iza kakhulu kwabantu kodwa kufanele mina Mnguni ngasuke ngaphiwa ingilozi yamakhehla kakhulu ngaphiwa ingilozi yezulu mina ngayimbathwa linono lezulu so manje Mnguni uma sizokhuluma lapha izobe ngathi isindo samakhehle kanti sikhuluma umoya sikhuluma into ezosiza wonke umuntu kuyikuthi kakhulu kufanele ukuthi kuze kwakheke imizi yobaba mina ngizokwakha imizi yomkhulu sizobuyisa isintu kubantu sizovula imiqondo kubantu ukukwazi ukuthi baqonde ini umoya ukuthi umoya uyini ngoba phela umoya vele ungumuntu wesilisa umoya umhlaba umuntu wesifazane uyabona yeah. So manje thina lapha kwaguqungene noma emsusankungu sisebenza ngani ngomoya sisebenza ngomoya yonke into esiyikhulumayo isuka emoyeni so manje ingakho ezobona kunesisindo sabantu besilisa noma samakhehla einkulumeni zethu kusho ukuthi uyaqonda lo moya kuze kube ngathi kucindezeleka abantu besifazane ngoba inkulumo yalapha kodwa manje uyaqonda ukuthi sembetho kubantu kusho ukuthi naye unawo amandla moya uyakwazi ukubona ukuthi sekwehle ikhehla ke manje izalukazi ayidominateanga kulaba abantu kudominate ini amakhehla kakhulu ingakho izinto zethu kube ngathi isiza abantu besilisa ngoba ibona inhloko ibona abakhi bemizi ngoba nina abantu besifazana anikwazi ukuyishada nina no sekungenzeka nje imkhuba esingayazi kodwa anikwazi ukuyishada awukwazi ukuhamba uyifunela indoda uthi ufuna ukuthi ikushade noma uyishade wena indoda ekushadayo bese yakho umuzi ngomfazi nezingane so manje ingakho sibona sikhuluma ngento yani eyisisindo samakhehla sizothi into ubungcwele vela ilapho mkhulu sifuna ukuzokhuluma ngayo lento yobungcwele the holy spirit but the Holy Spirit but fire in the name of Jesus in the name of Jesus
Mkhulu, the Holy Spirit. abantu izangoma ziyathanda ukuthi amakholwa athanda ukubabiza ngemimoya engcolile ngamadimoni nani. Ngifuna ukubuza wena ngale ndlela ofundiswe ngayo noma ngale ndlela obona ngayo Ngomoya. ukuthi yini ubungcwele? Uyazi Mnguni, ubuza umbuzo ojulileyo onzima kumuntu ongenawo umoya. Ubuza umbuzo ojulileyo onzima kumuntu ongenawo umoya. Ubungcwele ukukhanya, ubungcwele ubumhlophe, ubungcwele ubukhosi. Ubungcwele yinto ehlambuluke ekwazi ukuhlanza iphinde isekele noma ivikele indawo yayo. Into eqhakazayo, into ekhanyayo, into enhle, ubuhle bomoya nokuvikeleka kwawo. Njengoba thina sithanda ukukhuluma ngezinto ezijulile. Yebo. Ingaba ngcwele yena into engabonakali ejulile. Ingcwele into engabonakali ejulile uma uzoyikhuluma ngokuyiqonda noma ngeqiniso. Uma uzoyikhanyisa wena le Uzoyikwazi ukuthi uyidonse ejuleni, uyikhulume ngokuyiqonda, ibonakale ukuze ikwazi ukuba nomqondo, iphinde ihlale obala kubantu. Ngoba phela into mayihlala obala umsebenzi muhle wayo kubantu. So kusho ukuthi mkhulu abukho ubungcwele obusesigodlweni sakho kuphela. Hayi ubusesitheleni abukho ubungcwele. Abukho ubungcwele obusesontweni lakho kuphela. Abukho ubungcwele obusesontweni lakho kuphela ukuthi elami isonto lingcwele. Ngathi siphikisa wonke umuntu manje. Yini ubungcwele uqhubeke Sanusi? Sizolalela nje bese silandela ngomoya. Akongiqale la kuSolomoya. ISolomoya bekuthiwa Illuminati. Yes. Mabebuka iSolomoya bebethi babuka lesayini le. Yes. Babuka isayini yani Illuminati. Yeah. Kwamanye amavideo sike sakhuluma ngamagumbi amane omhlaba, iCheese Pie noma iCheese Piece. Yeah. Into emiso kukaCheese, uCheese uthe ikota. Yebo. uCheese uthe bese uba uround la. Okusho ukuthi nendoshi noma ithoshi ukukhanya kwalo kuphuma njengeCheese. Cheese piece. Yes. Iphuma njenge-cheese piece. Ibe prison. Yebo. Okusho ukuthi ubuthathu bukamoya. The triangle. Yebo, obunento ejulileyo ngaphakathi ukubona kabusha. Oyibona kabusha kokudala. Yebo. Angithi uyayibona ukuthi Siyabona. kodwa manje inaleli yaso elivela laphana ukubona kabusha ngento endala aduyibuka ngenye indlela usuyibona ngobusha isimbulwa ngobungcwele isimbulwa inhlambuluko ilihluzo ilihlunga ilihlambulula uyayibona inhlanzeko leyanto ingcwele leyanto Angisakhuluma ngeSolomoya. ISolomoya besilibuka kuthiwa Illuminati. Bebesho ukuthini mabethi Illuminati iSolomoya? Bebesibalekisa ekuhlakanipheni kwamakhehla amadala, ekuhlakanipheni kukamoya. Befuna ukusiqhelisa ekuhlakanipheni kukamoya singayazi third eye. Njengoba emabili lana wabona enyameni kukhona likamoya ekusitheleni. Njengoba ubona ukuthi mangaki mathathu sekukhona elinye elijulileyo eliyimfihlo bathini ke abezizwe bathi iso lika Sathane ngoba benzela ukuthi balekani ekuhlambulukeni nasenhlanzekweni nasebuhleni nasebungcweleni ukuze kusale obani bona mkhulu uxolo kukhona mina nguthisha kufika umoya othi wena uSathane uqobo lakhe bese yangichazela ke lento ithi uSathane eBhayibhelini
kahle yilamakhehle akumele avuke kephi kwisintu. Yebo mana-ke sibuya lapha inhlakanipho ulwazi nokubona ekujuleni kuyinhlakanipho yamakhehla ethu amadala. Kuyinhlakanipho yamakhehla amadala okusho ukuthi ubungcwele buyinto yonke bubukhosi ekujuleni bubukhosi ekujuleni bunokufa bunokuphila kunokukhanya kunobumnyama kunenhlalo kunothando kuphi ubungcwele. Ayikho into engekho kwini kubungcwele ngoba uzikhali zonke lo muntu ekuvikeleni liyagolide noma lobuya bungcwele noma lobuya buntwana noma lobuya kukhanya. Sibuyeke sizi la siye sithi kunendiki nendawo nenono. Into eyenza ukuthi njalo uma sizokhuluma ngezinto bese siqala kule mimoya ukuthi thina sisebenza ngani ngomoya. Uma sisebenza ngomoya yonke into ubuthathu ubaba umama nami nezingane. Okusho ukuthi sithe ayikho inkosi engenabo la abathathu bese kuzoba yilo wesi4 oyiso lomoya. Angithi bathe lapha Ukhokho lo. Angithi uyibona Yindiki, yindawo, yinono. nguye nomlikazi. Nguye nomlikazi. Yazi babukela ngazicaba ukuthi sayirehesa le nto kodwa akho rehearsal. Mina ngikhuluma iqiniso ukuthi ubungcwele yini. Uma umuntu ekhuluma ethi yena ungcwele okusho ukuthi unalezi zinto ezintathu bese kuba khona lesemfihlweni eyini Eneliso le. isolwa. Manje laba bantu bafika bazothi iso likamoya iso leluminathi iso likaSathane ngoba babalekela lenhlakanipho eyenziwa amakhehla abekwazi ukuthatha impande ayishise la ivimbe imimoya eqhamuka eEurope. Amakhehla alwa ngani ngentuthu nje yalempande Ayibonakali lento eyenziwayo la. ukuthi wenza lo muntu bayitshela ukuthi uyishisela lento nje lokhuzana kuneimpande ezishunqiswayo nezishiswayo ukuxosha imimoya ekhaya. Qhubeka manje. Uma ngithi mina kunokufa kunothando kunenhlupheko kunobumnyama kunokukhanya kunazo zonke lezi zinto ezikhanda ini ubungcwele ngutshena lokho ukuthi laba bantu balwa izimpi emfihlweni hayi ukuthi ubungcwele abulwe. Hayi ukuthi ubungcwele abulali. Bulabulala ubungcwele kodwa bunjani bubungcwele qedile. Maka Mazibuko yibo lobungcwele le olobo obukwazi ukuthatha ingane yakho ngemiscarriage. Yebo Ukuthi ingane yakho ihambe ikwazi yokuhlanzela okungahlanziwe kweliphakade. Wena mawubuka lobungcwele kulethe ingembezi. Yebo ngoba ubungcwele kunosizi kunothando. Mina mengiyinyanga ke manje sengikunika imbizo ukuthi uzala ingane Ukhipha isisu. hayi uzala ingane. Angithi amakhehle asebenzisa ubungcwele ukuze bahlanze ini umoya. Njengoba washo ukuthi izinto ezenziwa ilo moya ongcwele ziyeza nokubulala. Yebo ziyakwazi ukubulala ubungcwele buyabulala. Thina masizama ke manje ukukhuba isimo somuntu sithi hayi ngoba wena uhluphekile thatha nasi sethwalo. Yebo Uqede lobuhlupheko uqeda lobungcwele lobo uyakhipha ubungcwele ekuphileni kwakho. Usondeza ububha nenhlupheko kuwe. Uyakhipha ubungcwele kuphi empilweni yakho. Ubungcwele bubukhosi. Inkosi ihlala ivikela isizwe sayo nanoma kunini. Uma uqhamuka wena ungesulo kuleyo ndawo uzophazamisa abantu bayo ithumela abantu kuthiwa bulaleni ukuze kusuke lezi iphambeko endleleni yabantu
bami okusho ukuthi ubungcwele makunobukhosi ubungcwele buqukethe imfihlo ejulileyo yokuphila komuntu. Ubungcwele bunobunye bunobuntu bunesintu abuhlukanisi inhlanga abuhlukanisi ibala bunobuningi bunobuphila phakathi bunokukhanya nobumnyama uyimfihlo ubungcwele. Sibuye size la Mnguni sinalabo bantu okuthiwa zitabane. Yeah, Sinalabo bantu okuthiwa zitabane. Uma uNkulunkulu ekwazi ukudala isitabane kodwa itabane zingathandana zodwa noma abantu besilisa bathandane bebodwa bangandi ngoba indoda nomfazi yalethelwa ukuthi bazalane kwande. Akwesithi ke uma kuyikuthi itabane zilethwe uNkulunkulu noma zikhandwe uNkulunkulu ziwumoya onobungcwele phakathi. Ubungcwele, yes. Yebo, uma itabane zinomoya onobungcwele phakathi. Kungani mazingabekwa ekhaya lapho ingandi noma ingandisani noma ungandi umuzi? Ngoba ayisiyimvelo. Khuluma nje uqonde. Ayisindalo. But phela mkhulu umuntu oyisitabane uthi yena may uzalwe enje. Akekho umuntu ozalwe njena kusuke kukhona inkinga emsamo egcekeni kubazali abakuzalayo. Uma uzoba isitabane kusuke kuyisijezo nepunishment epunishwa ngayo ini umzali wakho ukuthi uyozala ingane engakwazi ukwandisa abantu ngoba wenza u1 no2 no3. Uma ungayilungisa leyo nto leyo lengane yakhe iyobuyela esimweni. Ngutshela iqiniso mina. Nangu umbukeli yena uzizwa eyisitabane noma uzizwa ehlabeka ile nto uyishoyo. Akabuyele empandeni yakhe. Akabuyele empandeni yakhe yamanzi. Isizinda. Isisekelo. Akabuyele ekuzalweni kwakhe. Sikhulume ngemfihlo yempande yane yamanzi. Uyini? U5. Yini abortion miscarriage. Yini ukulala endaweni la kuwa bakhona iabortion. Uyazi yena ukuthi walala phezulu umuntu osifazane noma osilisa? Akazi phela uzaliwe nezingane. Yini le? Umoya amanzi. Yebo ehamba nani nezilwane zamanzi. Yini le? Zithunywa ezihamba nemimoya khona ezinhle khona enjani? Idlozi lamanzi le. Yebo. Le zithunywa ehamba nemimoya ehlambulukileyo nenjani? Nengahlambulukile. Sibuye size la. Ingubo. Qedile. Uqedile. Isitabane sinayo yonke lento. Isitabane sinayo yonke lento. Uzama ukuthi isitabane mkhulu uba isitabane sikhandwe yilobu bunzima isitabane. Sikhandwe yilobu bunzima. Kungenzeka ukuthi umama wakho wayikhipha ingane. Eyikhipha ingakacaci ebulilini. Ebulilini bakhe. Bazo. Ingakho nona engayiqondi ubulili bakho ukuthi yini? Uthi uma wayikhipha ingane isencane kakhulu. Zisencane ingakabonakali ubulili bazo. Mazibuko ungathi manje uza lento ebuhlungu into ebulalayo. Mina ngikhuluma ngobungcwele. Yibo lobungcwele lo okwazi ukukhuluma into ebuhlungu kodwa ephilisayo. Yebo, ukhuluma iqiniso nje shalobala. Lo muntu uhlushwa yilezi zinto. Itabane ibonakala zinemali kanti akekho umuntu eyimodlayo. Zitikiliwe ngisho emakhaya. Ingakho ibonakala engathi zinenhlanhla lithi sithi ngube inhlanhla. Yebo zinemali itabane. Ngoba
zihamba ziyodayisa amadoda kubo kodwa zithi zona zinemizwa yabantu besifazane. Ivuka kanjani lento uma ukuthi unemizwa yomuntu wesifazane? Ivuka uzuhamba uyodayisa isidoda nje. Ngoba idayisa idoda itabana. Ngoba isidoda sakhe sipure. asinamuntu wesifazane. Asinamuntu wesifazane. Akhona usemoyeni okufuza ukuthi ahlanjululwe athulwe kuye asuswe asale yini yena? Asale indoda. Phelile-ke lapho. Uma kuyikuthi wena uzalwe ufila njengomuntu wesifazane kungani uzodayisa isidoda pho? Siphuma makwenze njani isidoda ngoba phela kumele kuvuke kuqala lento. Kumele kuqala ukuvuka umuzi wakho uqale bese wenzeni umuzi. Bese ukhipha isidoda ke phela. That's true. Ngeke ukhule na ube namathambo endoda ungeyona indoda. Ngeke. Nalezi zinto ezenziwayo lemimoya ephendulwayo emkhathini edala ukuthi laba bantu bazifile ngathi bangabantu abakhona bebevele benjani bekhona. Ngiyaphike ngize ngene edabaneni lesikhuluma ngobungcwele, sikhuluma ngobungcwele. Ubungcwele buyinto ezokuphilisa, ezokukhalisa, ezokuhlukumeza, ezokukhanyisela, ezokushiya ebumnyameni ngoba uma uqala ucasulwa yile ekhulunywa uMazibuko uzosala ebumnyameni ngoba izinto ngeke ukhona ukuzenza ngoba ucasulwe ukuthi wena uMazibuko ukutshela ukuthi awuphili. Unenkinga udinga ukwenzani? Ukwelashwa. Babuyileka abelungu bathi u8 colors we-unicorn umbala weyitabana. Basho njani impela? Bathi u8 colors wani we-unicorn sike sakhuluma ngeSolomoya ukuthi sidedisiwe kulo ngoba linobo khaya linobungcwele. Ubungcwele lesi. iSolomoya sidedisiwe kulo linani? Nobungcwele. Siyabuya siza la ekuthenini nawu manje imbala yothungo lwani lenkosazana. Uthungo lenkosazana lunezizwe zonke lunethunywa eziyisikhombisa. Uthungo lwani lenkosazana kwase kufakwa lobu bulili upink wafaka upinki. Upinki akekho kuthungo lenkosazana kodwa khona kuyiflege nani le-unicorn. Owani upinki? Owesex. Yokusho ukuthi uyini wehlukanisa okusho ukuthi zithunywa zabantwana lezi ezahamba zingakahlukaniseki ukuthi zini mfana noma intombazana. Sebethi bona ke bathatha lelo kuzana leli flag balenza libe nani eleyintabanga ukuze abantu balibalekele leli flag bona balisebenzise nanoma yiphi ikhampani ozoyithola around the world uzoyithola inani iflege le-unicorn ngoba liwudokotela wokwelapha izimpi zomoya nezifo zomoya nemimoya engahlambulukile. Noma ungayaphi emakhampanini ewonke uzolithola iflege leSolomoya. Abezizwe bahlakaniphile bathi nina libalekelene leyitabani ngoba benzela ukuthi nibalekelane nani nokuphila, nibalekelane nani nobungcwele. Impela ngoba ngisho nje ukuthi ziningi izinto ezibalekisa ubungcwele kumuntu ngoba ukuzibekwa njengento embi engaba ubusathani bese siyabaleka senze sithi akuyona mhlambe Mazibuko masiyisimplify lento. Kwathiwa thina asihlakaniphile ngokulima nokwenza zonke izinto emakhaya ngale nje sesizenza ngayo. Kwathiwa into right yile agriculture yabo. Bona futhi bayaphinda bayasitshela ukuthi ukudla okunomsoco okulo kuthiwa oku-free range. Iy'nkukhu ziyayihambela bathi organic food. Sebesidayisela lento thina zesikade sihlezi sinayo. Ngoba yonke into bafuna ukuyirula, bafuna ukuyilawula, bafuna ukuthi ingcwele ngoba iqhamuka kobani bona kubo hayi eqhamuka nomuntu omnyama. Ingakho kuthiwa umuntu omnyama uthi mawugugula lapho Satan and God uzovela umuntu omnyama nani nomlungu bese thu God bani umlungu bese thu uSathane bani umuntu omnyama ngoba bafuna ukuthi uzinyeze ubuwena. Balekelana nobuwena, ubalekelane namasiko, ubalekelane nomkhulu, ubalekelane nokhokho, ubalekelane nesintu ngoba wena uyini uSathane. Kanti wena njalo ongcwele.
lento abathi balekele iyona enjani engcwele. Nako sisibe ayibo sizokhuluma ngobungcwele la lento lemkhulu ifana njengalento ikhulunywa nalezi zinto zobuhle. Kuyathanda ukuthiwa masibuyeleni ekuthandeni thina abantu abamnyama, sithande leli khala lethu, sithande lama lips ethu, sithande umzimba wethu, sithande ngoba lento le yamoshwa yini abelungu besinika onodoli abelungu basibukisa opopayi no nazo zonke lezi zinto ezidida umqondo ezibulalani umqondo. Uyazi ukuthi Sengina mkhulu ngifuna ukufika ukuthi nakho lokho LGBTQI iflag la khona basaphusha yona le propaganda yokwenza njani yokubulala umqondo. Babulala umuntu omnyama nje. Babulala umuntu omnyama ukuthi wona baleka ukuthi awu mina ngathatha iflag le itabani kodwa balifakile enkampanini. Nina niyasebenza kuze inkampani. Niyangena kuze inkampani. Awubaleke enkampanini uthi ngeke ngisaye emsebenzini ngoba bafaka iflag la le itabani. Ngeke. Ungabaleka kubaleka. Siphinde sibuye la Mnguni. Sinabantu abaningi abafela emanzini. Baningi kakhulu abantu abafela phi emanzini. Nako manje ikhukhula. Sinabantu abaningi abafela emanzini. Yeah. Amagama osodumo osolwazi nabo bonke laba athi yekani ukuye emanzini ngoba niyofela khona. Kodwa imoto ihlala ibulala abantu emgwaqeni. Bayasho ukuthi yekani uthenga imoto nokuhamba emgwaqeni ngoba imoto ziyabulala. Yini bangakusho lokho? Amanzi abulala abantu abancane mhlawumbe ngonyaka angabulala abantu abangafikile na ku15. Amanzi jikelele. Kodwa imoto bangaka abantu ezibabulalayo. Ibhedlela bangaka abantu ezibabulalayo. Kodwa kuthiwa wena ungaye emanzini ngoba bayabona ukuthi emanzini kunophili kunobungcwele. Kunobungcwele emanzini bathi hamba uye entabeni noma hamba emgwaqeni uyophithizwa itruck. Uyoginqa imoto. Kodwa basho ukuthi yekani ukuthenga imoto ngoba ziyaniginqa. Yekani uhambe emgwaqeni ngoba niyafa. Kuyafa makuzophilisa umuntu omnyama. Kuyabulala makuzophilisa umuntu omnyama. Baqamba manga bathe impophomeni kwabonakala ngonyaka othile emlandweni kwakunenkanyambe eyayilingana no Apollo waselokishini. Kanti lapha emanzini kunemfihlo ejulileyo yamanzi encane ngangento thwana. Imfihlo ejulileyo yamanzi. Hayi ngoba uzobona inyongo enkanyamba esuka lapha iziyofika emafini. Abelungu basidlala umqondo usuku nosuku ukuze babulale lobu bungcwele nobunkulunkulu esiyibo. Uthiwa phela mkhulu ngesingisi, do not bite the hand that feeds you. Hayi bahlala. Phela umuntu osifidayo la ubani? Uye mlungu. Naku namanje isikhathi sokumlutho ongawazi ukuthengisa inkwalesi. Manje bona basitshela ukuthi khumbula ukuthi ubani owenza njani okondlayo. Hayi phela uyilokuzana umlutho kwakuyinto eyakhiwe Mnguni. Yayakhelwe khona ukuthi siphinde sibuyele kubelungu senzeni siguqe kumlungu sicele. Yakho yiba belungu ngoba ubona wona babevele bathi mabefika bethi ningashisi thathana ngoba benzela ukuthi siphinde siyoguqa government sithini sithi yena sisacela nisakhela amamoli idoro asakwazi ukuthenga. Mkhulu babulala le yanto yokuthi umuntu omnyama bese benamabhizinisi bephakeme unezinto zabo babulala kuze kwazi umnotho ukwenzana ukuthoba ukwehla. Uyabona ke lokho singakukhuluma kusekuseni mina angizwani nepolitiki. Asiyeke ipolitiki. Angizwani nepolitiki. Lasikhuluma ngokungcwele. Kufikisa ngazi einsukwini sithi ubungcwele obunye ubungcwele ukuthi abantu bahlangane bacabanga ngendlela eyiwani. Into elapha abantu emasontweni ukucula kwabantu abanjani abahlangene. Ya imvumo. Into enza abantu baphumelele mama ezikoleni ukuhlangana kwani kwabantu abaningi kwemqondo eminingi. Ngoba uyakwazi okuningi ukukhipha into eyodwa 100%. Uyakwazi ukuphuma esikoleni ehigh school
uhambe uyoqala amabhizinisi but bancane abantu abaphuma kephi evarsity bayoqala amabhizinisi angeke ngoba usuke ususebenzela into angithi yakho wedwa. bafundisa ukuthi hamba wedwa yenza i-thesis yakho wedwa Uyihlangane. i-doctorate wedwa kodwa esikoleni ingane ziyahlangana ziba nama-cross night ziba nama-assembly lokuhlangana lokhu kwakho ubungcwele yebo sebawabulele nje ama-assembly ey'koleni bathi akungahlangani impela nako-ke mkhulu engifuna ukubuza bathatha ama-playstation bawafake endlini bathi buze singeke sihlangane impela na ngifuna ukubuza mkhulu ukuthi bakhanda iy'nkambi emakhaya bahlukanisa bathi iy'nkomo azizeluse zona zeluswe yucingo lolu ukuze singakhoni ukwenzani ukuhlangana ngoba sizoba nomqondo wodwa uma singanjani mesingahlangana ubungcwele lobo ukhanda ubungcwele ubunye ngize ngathi mangilalele le moya yezulu ize yafika kubani kuNkulunkulu wani ubunye mangilalele moya yezulu eyazi mngoni ize yafika kumlenze munye okusho ukuthi zinsizwe ezine ezingonkulunkulu ezilawula imimoya emhlanu siyithinta kodwa le moya yezulu ngoni khipha ipeni nephepha yashuma manje mkhulu ngifuna ngathi ngiyakuvimba oqhubeke phezulu kwalokhu ukuthi lobunye lobu ungaze ufike kumlenze munye mhlawumbe izosilahla bakwenza njalo ubunye mnguni okoqala nje masilandela ubungcwele nobunye sizobheka isimo sesintu abantu bazi ukuthi isintu saziwa amazulu kuphela bazi ukuthi isintu saziwa yini amazulu bazi ukuthi abantu abanobungcwele nobukhosi oba amazulu yeah that's true kanti isintu akusise samazulu isintu sa bantu ade ngikhuluma nomngane wami lapha uHadebe Hadebe umakhulukhulu uzela ingane emhlophe bengikhuluma naye angazi besixoxa sithi emhlophe usho ngebala noma emhlophe ngoba emhlophe nje ngebala emhlophe albino uthema wakhuluma lona leli gama likhuluma besikhuluma ngendaba yamafutha nokusebenza kwawo engibuza ukuthi amafutha ukusebenza kwawo kungcwele uma kunje ngase ngithi mina ngane kwamina ikhambi lokwelapha i-cancer yesikhumba okwathiwa iyogcotshwa abayilumbi nabantu abamhlophe wathi yena nama-albino ngathi mina angilazi albino abantu abamhlophe ngazi abantu abamhlophe nabelumbi noma belungu ngazi abantu abamhlophe abantu babi basolwandle abazala ini abalumbi wona mjitha hayibo ngikhuluma iqiniso ngithi ke kuye mina i-albino lento othi i-albino mina angiyazi ngikhuluma mina ngabantu abanjani abamhlophe abantu abanjani abamhlophe qedile ngikhuluma ngabantu abamhlophe mina angikhulumi ngabelungu mawuzothi abantu abamhlophe abelungu ulahlekile ngoba belungu zilwane zasolwandle ezazalwa abantu abanjani abamhlophe bakuphi basemanzini phelile olwandle phelile ngutshela iqiniso ngoba uma uzoqala ungitshele ngama-albino ufaka lamagama esehlukaniso sokuyeka ukuba bunye umasihlukanile yebo umuntu omnyama umuntu onjani omhlophe umlungu akasingi umuntu akusingi umuntu ngoba once wahlangana nomlungu
ngokobulili noma ngokocansi Uyashintsha. nazala umuntu ukhona umoya enukhandayo ongolunye uhlobo olungaqondakali enuba nezifo ezingelapheki ngoba belumbi beze nani namalumbo beze nani nezifo ngoba bayini bazilwane zaphi zasemanzini. Sengiyasaba ukubuza. Mina ngilalela umoya ngibuni angikhulumi nje ngihamba ngiyicosha ngiresearcha ngiyifunde ezincwadini ngikutshela ngento ekhona mina. Nawe ke research othanda ukuresearcha ungahamba uresearch ukuthi abantu abamhlophe baqhamukapi ngoba ngisho ungabeka isiziba ubeke ulwandle isihlabathi sesiziba simnyama isihlabathi solwandle sinjani simhlophe okusho ukuthi kunabantu abamhlophe abaphilaphi olwandle okusho ukuthi kunabantu abamnyama thina saphuma ezibeni sehle ezulwini ngombane sangena ezibeni saqhubuka khona saphuma phi ezibeni. Izulu yiliphi? Izulu yindoda uma itshala imbewu yawo esizibeni esiyisibeletho sika mama wakho. Umbani isidoda yingakho yonke into eqhamuka phezulu ihamba nami namakhehla bese kuzoba zishimshana zomoya. Uyachaza ke ishimshana zomoya ukuthi ngelinye la ngisakhuluma ngombani. Mazubu wasivale babe. Ubungazi ukuthi yala kodwa uthe umele umbukeli akathathe ipeni nephepha sesiyajula kanti ufuna ukufana nalabo abantu abathi sesiyajula manje bajula into engajulwa Actually abone ayidinga ukuchaza nawe uyibonela lapha. Babe. Mina mawuthi angijule mnguni angazi fanele ungitshela ukuthi aseyikhulumele siyisanganele singakhulumi ngokujula ngoba mangikhuluma ngokujula mina ngiyajula. Mina makuthiwa ngiyajula angifuni into ezongiphuma eceleni ngoba ngifuna mangijula mina ngijule ngempela ngibonakala ukuthi ngiyajula hayi ukuthi ngithi ngiyajula ngibe ngikaphezulu ngikhuluma into eresearchiwe yahamba yalandwa ezincwadini yahamba yalandwa koGoogle. Mazubu vethu ayike tholakala Masibuko. Ngitholakala eMsusankungu ngisemsusankungu mina ngithola eMsusankungu nakwaGuqungela ungithole eKapa ungithole eMpumalanga ungithole eEastern Cape kuyikuthi ke angakatholi ama-address alezi ndawo ezimbili eMpumalanga nani neEastern Cape kodwa nje ezolamndeni eGoli kwaGuqungela eThekwini kwaBest ngakwagesi lapha ngaseBrit City eMsusankungu bese kuba iMitchells Plain eKapa eNew Woodlands tholakala khona. Bonga.